Yathatha nansi intombi endala madoda. Ngumfana wale eMnambithi ekhaya iseMnambithi. Ngikhule emakhaya. Khona ingoma ngale ngakithi ethi kulele kuwena mntanami. Neyazi leyo ngoma leyo. Ithi lele kuwena. Kuyiqiniso ukuthi kufika ithimba lapha I think 10 days ago. Izoxoxa lolu daba laseDumakude High School. Ngiyaqala ke ngiyena wala kule ndawo. Kodwa ngoba ngumphathiswa wezemfundo kwaZulu Natal. Nale ndawo iyiphatha kwaZulu Natal. Yingakho kubalekile ukuthi uma unabantu bakithi abavutayo ngoba ngeke ngezwe kuthiwa hayi sanivotela nihambe cha sami sikhona. Futhi sisazoba khona. Njengoba nisibona sizalwa umama munye labo yedwa. Mina nomeya nokhansela. Kusho ukuthi uma ngingekho khona yena, uma ngekho ukhansela ngikhona mina ngoba sandawonye nithi. Amaphutha ami uzowalungisa, amaphutha akhe ngizowalungisa. Ngoba sabantu bandawonye. Now, angiqale ngokuthi kune-history khona ngizokhumbula ukuthi umzimkhulu Kokstad wawungaphansi kwe-Eastern Cape, ayinekho ngalo daba lo. Kodwa I think ngo-2003 if not 2004 umzimkhulu noKokstad wabuya kwaZulu Natal. Now i-system ebisebenza e-Eastern Cape kuyingafani isebenza kwaZulu Natal. Ingakho la emzimkhulu Kokstad uba nama high school. Angithi Dumakude high school angithi. Ingakho uba nama high school aqala ku grade bani grade 10, 11 and 12. Kodwa izikole eziningi kwaZulu Natal ngaphandle kwale area ziqala ku grade 8. Grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12. Iyona into esiyaziyo. Now ushintsho ke line process. Sometimes we encourage one man to school sigcina grade 10 kanjani. Because we're not used to asijwayelanga lokho. Yingakho ke kwezinye zeinkinga ezibakhona ikakhulukazi eHarry Gwala zifuna nayo lonto leyo. Egcine affecta ngisho i-allocation yothisha. Ngithe sahlala ke ne-management ukuthi kufanele sishintshe lelo hlobo lo. Imfundo ifane kwaZulu Natal yonke. Kodwa sizuyishintsha yonke kanye kanye. Ngiyabona ukuthi ningizwe kahle. Ningathi why lapha seshintshiwe why ingashintshiwe la. Ngoba lokho kuzo affecta izikolo ngokwama class.